Sanibona noma emakhosini balaleli bohlelo lika Thenjiwe TV. Imina uGugu Mhlongo eMgababa eArea 7. Namhlanje ngizonichazela ngokuthwasa ukuthi umuntu ufika athwase angene engubeni ezibovu aphuma ngene kwezimhlophe aphuma ngene kezokuguduka. Ongangube nje kade ngikhipha amathwasa amawele amabili osikhosana le eNewcastle. Umuntu methwasa mase ekhishwa awuveli umkhiphe nje umgoduka isimise ekhaya. Mase ekhishwa uyahamba nezangoma ayolwandle. Mayefika olwandle eyohlangabeza izangoma zima ngaphandle yena bese ephatha izinkukhu zakhe ezimbili seyohlangabeza olwandle ithongo lakhe. Hayi ngoba kade lisuke lingekho kuyena. Kodwa kubalekile uhlangabeza olwandle uhambe nethongo eliphilayo uye ekhaya. Sebeyasuka sekuye ekhaya ke ekhaya sekuyohlatshwa ke manje ukuthi useyaphuma uyaphothula umsebenzi wakhe njengade ehambile yothwasa. Lapha mase umuntu ephuma ngenkomo baphuma na ngeembuzi. Kodwa uNkulunkulu sangibusise ngabantwana baphuma ngenkomo ngoba sebezibonile bona mabelele umuntu avuke nalonkomo athi ngithi mina imali lalethi izothi sazobuya lithini kwena liphinde libuye lithi lifuna inkomo. Lapha ke mephuma ngenkomo ngoba ufaka phela umhlwehlwe wembuzi. Mephuma ngenkomo ube sokhipha umhlwehlwe isembatho sakhe umbathisa umhlwehlwe wakhe. Sembatho sakhe sedlozi lezo. Mase ukhipha lo mhlwehle usuyahamba uyolenga lapha emsamo. Mangabe khona izizizwa njenganeziguyana uyakwazi ukuthatha futhi lo mhlwehle wakhe awuxube nempepha ushise kubaleke lokugulisa ngomeni. Ngoba into ebalekile sangomeni umhlwehlwe nenyongo into efuna isangoma. Umhlwehlwe losuku ufakwe la emzimbeni wakhe ekilona jazi lakhe labantu abadala. Ngiyabonga kakhulu.